abasoze bona bakwemukela ukuthi abawinanga. Sanibonani ke namhlanje ekseni kumhla ka-17 December. Hayi lo muntu wale emsinga le kwamajozi emthaleni lo obizwa ngobuthelezi. Cha, ngithi ake ngiphendule inkulumo kaNdunankulu wesizwe sakwaZulu umhlonishwa uNtuli. Mne wethu iyeke lenkulumo yakho ethi MKP ikhalela ayikwemukeli ukuthi ayiwinanga. Busuphinda uthi ikhalela amandla. Thina ke bafo umuntu esimbone stranded ngokufuna amandla uwena. Inkatha yathola u18%. Okuyiyona ke ukuwena ke manje ophethe futhi ophuma khona enkatheni. Akakazi umntwana wavuma ukuhlangana nabelungu. Akakazi uNelson Mandela wavuma ukuhlangana nabelungu malunga ANC. Ngendlela eninyanya ngakhona iMK neEFF nize nikhethe ukuthi nihlangane nabelungu ukubavalela ukuthi bengakhona ukungena bebe nani emandleni. Kanti lokho kunibangela isigcwagcwa esifundazweni naseningizimu Afrika jikelele. Okugcina sekukhanda uPanyaza Lesofu uNdunankulu weGauteng ukuthi abe intandokazi kubantu baseningizimu Afrika. Ngiyanithembisa ukuthi uma kuziwa kohulumeni basekhaya ngeke nilibone lidlalayo kulamanye amaqembu. Kuzokhula kuze kukhule ngisho iEFF ngoba lekhu enikhulumayo ngabe wena istatement Mhlonishwa uNtuli ezisho ngalendlela ochazakela abantu base South Africa ngakhona ukuthi iMKP ikhalela amandla. Ngaba ukusho wena lokho ngoba wazi kahle na ukuthi uthola amandla wathola ngabelungu. Laba esazi sonke ukuthi eningizimu Afrika izona zitha zomuntu omnyama. Manje usho ukuthini? Bano 45% balida yonke umuntu esifundazweni saKwaZulu Natal. Ngakho kabatholanga u50 plus. Kungakho kwashoda okuncane kunokuningi abakuthola. Wena kwashoda okuningi kunokuncane wakuthola. Nifuna ukuthini kahle kahle? Hayi Ntula uyabona mina since uthathile kwiprovince yakithi ngikufuna ungakutshela iqiniso bafo. Lokho okushoyo ukuthi uzokwenza ubuke kuumholi onalo uzwelo noyimisela ukusebenzela isifundazwe saKwaZulu Natal. Kodwa ngiyayinqena ke lezi nkulumo oyishoyo. Futhi ngiyakunqena ukuthi wangena ngeDA. Kodwa kuba yikho iDA kulo hulumeni okhona kwahlanganiswa amaqembu abantu abamnyama azabalazela umuntu omnyama. Hayi mina ngiyakuncoma bufutiza. Lo uthathile nje kuyacaca. Uyihambela yonke izinto uyakulungisa nje okuningi ngathi kungalungile. Ungumholi odingekayo ukuthi abe uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu. Kodwa inkinga ke lezi statement ozenzayo ziyeke ngoba ziyakululaza. Ziyakululaza nje bafo lezo ukuthi iMK ikhalela amandla. Ifanele ukwakhalela no45%. Wena uwankokoshele kanjani amandla no18%? Hayi kwahleni bafowethu kwahleni. Kwahleni Ndunankulu man. Wena nje ungumholi engizokutshela khona. Ungumholi nje. Kodwa nje musukusho izinto okungeyizo ke nidukisa abantu.